Sanibonani, sizothi sibuke isihloko esincane nje kunento efanele silungise ezabantu abakholwayo lena yokuthi uma abantu sebefile iningi lethu siyake sithi labo bantu labo sebe amademoni. Ake sizwe ke namhlanje ukuthi iBhayibheli ngabe lisho njalo yini noma kuyinto eshuwa yithina bantu basezweni ngenxa yokungafuni ukufunda izwi laNkulunkulu ukuze sizo understand okanye siqonde ukuthi kwenzakalani umuntu mayesefile. Fanele sibuze ukuthi kwenzakalani umuntu ngakhathi edala. Ingakho mawufunda kuGenesis ichapter yesibili kufundeka kanje kuverse 7 kuthiwa uJehova uNkulunkulu wabumba umuntu ngomhlabathi wamphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila, kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Ngokwezwi kaNkulunkulu uyathola ukuthi size siphile nje kwadingakala ukuthi sibunjwe mase uNkulunkulu ethatha isikhathi sakhe asiphe umoya wakhe sase siyakwazi ukuthi siphile. Sesingabuza kumbuzo ukuthi mase sesifa ke kwenzakalani. Ingakho mawuphinda futhi ezwini kaNkulunkulu ulichecka uyinikeza isikhathi ulifunde lizokucacisela ukuthi uma ke usufile kwenzakalani. Umshumayeli uthi isahluko u12 iverse 7 uthi uthuli libuyela emhlabathini njengokuba lalunjalo. Uyakhumbula sifunda kuGenesis ukuthi uphuma wena emhlabathini. Usethi ke umshumayeli mase ufa kwenzeka lokhu okwakwenzeka kuGenesis kodwa kuyahlehla nyovana kubuyela emumva. Uthuli lubuyela emhlabathini njengokuba lunjalo, umoya ubuyela kuNkulunkulu owawunikayo. So mawufa uNkulunkulu uthatha umoya wakhe, wena ngoba umhlabathi uzongena ethuneni, umzimba wakho ubole uhlangane nenhlabathi. Ngicabanga kuyinto esiyaziyo leyo nengasiyona into ejulile ngaleyo ndlela. Mase lithi izwi futhi likaNkulunkulu abafileyo abamdumisi uJehova. Lelo uzolithola kuMahubo ichapter 115 uverse 17. Mase ethi umshumayeli uchapter 9 verse 5 ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa. Mina nawe siyazi ukuthi sizofa. Sihlezi sikhumbuzeke ukuthi sizofa ngoba sihlezi sizwa ngeindaba zabantu abafileyo, ingozi, ukugula, izifo ezikhona abantu befa. Siyakhumbuzeka ukuthi sizofa. Mase lithi izwi kodwa osefile, mase bethi kepha abafileyo abazi lutho. Lithi izwi kaNkulunkulu umuntu ofile akazi lutho futhi akasenawo umvuzo kulomhlaba. Umshumayeli lo ichapter 9 verse 5. Kwenzeka kanjani ukuthi umuntu kuthiwe ufile kodwa mase nakho ke siyababona bayazivakashela okanye sizwa abantu bethi babona abantu abathandiweyo bethu abasebafa bephila. Siyake sibaphikise noma siyake sibachasisele ukuthi izwi lithini. Nanti into engifisa uyiqonde mngani wami, engifisa uyiqonde mzali wami, engifisa uyiqonde bhuti wami, sisi wami, noma ngabe ungubani, ake sizwe ukuthi izwi lithini. Kunento evezwa encwadini kaZakhariya uchapter 3. Mawufunda nje amavesi okuqala kukhulunywa ngoJoshua la owayengumpriest omkhulu. Kuthiwa nangu uJoshua umphambi kaNkulunkulu, kuthiwa khona oseceleni kwakhe. Asilifunde. Kuthiwani wayesengibonisa uJoshua umpriest omkhulu emi phambi kwengelosi kaJehova. Mase kuthiwa noSathane emi ngakwesokunene sakhe ukumelana naye. Khumbula mngani wami ukuthi uSathane ukhona and akakaze uSathane wabhujiswa kusukela kudalwa izulu nomhlaba kuze kube manje ukhona. Sithola uJoshua obe umuntu ophilayo wadlula emhlabeni, nangu uSathane usemile eceleni kwakhe. Wenzani uSathane? uJehova wathi kuSathane, uJehova uyakukukhuza Sathane. Yebo, uJehova olikhethile iJerusalem uyakukukhuza. Lo akasiso isikhuni esephulwe emlilweni na? uJehova ubuza uSathane njengoba emeceleni kwaJoshua uthi akusona yini isikhuni lesengisikhiphile emlilweni. Okusho ukuthi uJoshua bekufanele ngabe kuphelile ngaye ngokwaSathane ngoba uSathane uyazazi zonke izinto asenzisa zona emhlabeni and uyena esiyothi masima phambi kwaNkulunkulu ameceleni kwethu masefuna ukuveza zonke izinto esizenzile. Ingakho kubalekile ukuthi sivume izono zethu. Ingakho kubalekile ukuthi konke okubi okwenzayo ngabe yiphutha ngabe ukwenza iba na inhliziyo yokuphenduka uvuma amaphutha akho phambi kwaNkulunkulu ngoba uSathane ngeensuku zokugcina uyomelana nawe angeke afune ukubona uye embusweni wezulu kodwa ekwazi ukuthi wakwenzisana. Ingakho emelene noJoshua. uJoshua wayefana nami nawe, wayenazo izono zakhe. Ingakho lithi iBhayibheli akukho ngisho namunye njani
ongenalo icala phambi kaNkulunkulu ngoba sonke sonile sisilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Asiqhubekeni sekuverse 3. uJoshua wayembethe izingubo ezingcolileyo, wayemi phambi kwengelosi, ugqokiswe ingubo ezingcolileyo. Izwa kuverse 4, yathatha yasho kwabebemi phambi kwayo yathi, mkhumuleni izingubo ezingcolileyo. Kuyena yathi, bheka, ngidedisile kuwe ububi bakho, ngiyakwembathisa ezobukhosi. uNkulunkulu lona uthini? Le ngubo uJoshua ayigqokiswe uSathane ayimfanele ngoba wayevumile izono zakhe. uNkulunkulu wamgqokisa ingubo yobukhosi, lena nathi siyothi siyigqokiswe mhla sivuka ekufeni uma senze kahle. Ngiyaphi ngaleli phuzu laZakhariya? Ngizama ukuthi mngani wami uSathane uyayazi yonke into akwenzise yona ngamadimoni akhe nangezingelosi zakhe uma singakubeka kanjalo ezimi. Ngalokho angeke avume ukuthi wena ube khona embusweni wezulu ebekwazi ukuthi wenzeni. Okusho ukuthi futhi uSathane nezingelosi zakhe baqopha konke esikwenzayo. Uma singakuvumanga uNkulunkulu bazomelana nathi. Ngakho-ke ngizama ukuthini ngaleli phuzu? Ngizama ukuthi wonke umuntu ophilayo la uSathane uyamazi ukuthi yini abeyithanda, yini abengayithandi, yini wrong ayenzile, yini right ayenzile. Ngokuthi uyingelosi embi ubheka okubi kuphela. Ikhona lokho ayothi akusebenzise ukuthi umlungisi uAlex noma ngabe uba igama lakho ungene kanjani embusweni wezulu ngibe ngamenzisa u1 no2. Ingakho kungasikhona into eyisimanga ukuthi sizwe kufika abantu bethi hawu kunomuntu wakini othanda ukuthi nokuthi. Akuthusi lokho ngoba uSathane wazi wonke umuntu okhona la emhlabeni, njengoba ngisho ngithi akakaze wabhujiswa uSathane. Ake ngichaze futhi ngiqhubeke. Mawufunda encwadini kaKorinte yesibili ichapter 11 verse 14 uthi akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingelosi yokukhanya. Ubungeke ujabule umzali wakho washona ungamazi efika kuwena. Ubungeke ujabula umzali wakho owashona umthanda efika kuwena ezoxoxa indaba zokuthi uyakubona. Ubungakujabulela lokho. uSathane ukwazi kahle ukuthi kuphi okuseduzane nenhliziyo yakho. Ingakho ekwazi ukuzenza abantu abafileyo akhulume njengayo lo muntu ngoba uyisidalwa esinamandla okanye sasinamandla sesiwasebenzisela amandla aso ukwenza okubi. So akumangalisi-ke uma kufika umuntu osokwadlula emhlabeni noma kukhona umuntu othi ubona umuntu odlulile emhlabeni ngoba uSathane akakazi wabhujiswa. Kodwa ngikufundela amazwi ashoyo ukuthi uthi uNkulunkulu umuntu mayesefile akazi lutho. Uthi uNkulunkulu umuntu mayefa umhlabathi umzimba wakho ubuyele emhlabathini, umphefumulo ubuye kuyena. Awukho umphefumulo ozulazulayo la. OkaSathane kuphela umphefumulo ozulazulayo ngoba ezulwini awunayo indawo nezingelosi zakhe ezimbi ezingamadimoni. Mase ngikufundela leli elokugcina mngani wami. Mawufunda nje encwadini yaMateyu chapter 9 uthola uJesu Kristu ehamba endaweni thizeni. So mayihamba lapha ahlangana namadoda amabili. La madoda amabili kuthiwa ayembethwe amadimoni. Kuthiwa abesekhala ke lamadimoni ayekubona. Izwa ku verse 29 lithini? Lithi bheka bamemeza bathi sinamsebenzi muni nawe ndodana kaNkulunkulu. Babuza uJesu. Bakhuluma through laba bantu. Mawufunda amavesi angaphezulu ku28 uyale uzothola indaba ephelele. Bathi sinamsebenzi muni nawe. Okusho ukuthi ufunani kuthina Jesu Kristu? Uze lapha ukusiwisa okanye ukusiziswa ubuhlungu kungakabi isikhathi na? Bathi kuJesu Kristu akusona isikhathi sethu lesokuthi wena usibhubhise kusho amadimoni. Okusho ukuthi kusukela bexoshwe ezulwini kuba khona umhlaba kudalwa thina siphila bebekhona kuze kube yimanje ngoba isikhathi sabo asakafiki. uNkulunkulu wesikhathi unesikhathi sokumosha okanye sokudicelela phansi yonke imisebenzi kaSathane. Sebethi bona uzosenzana singakashayi isikhathi sethu. So ngalokho ngizama ukukhombisa ukuthi amadimoni azi wonke umuntu oseke waphila la emhlabeni. Ayakwazi futhi ngamandla ayenawo eseyizingelosi ezinhle ukuthi asebenzise lawo mandla ukukhuluma njengami sengifile, akhulume njengesihlobo sakho. Kodwa azi mngani wami ukuthi uNkulunkulu uthi umuntu uma esefila akazi lutho. Kwenzeka kanjani ukuthi sizwe ngabo? Ingenxa ukuthi kunamadimoni abuka konke esikwenzayo asenzisa zonke izinto ezirong mase efuna ukusibamba ukuthi sikholole kulokho uNkulunkulu athi asingakholelwa kukhona. Sengathi uNkulunkulu ngakupha amandla ukuthi ufunde izwi lakho khona uzocaciseleka ngalezi indaba zezulu ngokuba sonke siyadinga ukuthi sibe khona embusweni wakhe. Ngiyabonga.